Jabukala ngothando lwami anginika lona yakudlala ngalo Jabukala ngothando lwami anginika lona yakudlala ngalo izindawo zakho shayiphelele ma ngothando lwami Now with 2 times the cream, double the joy. Usebenzisa i-Outsurance Essential. Ngibhadala u-453 ngenyanga. Into engiyithanda nge-Outsurance Essential ukuthi ungeke baby ngingabhena mina please izinto ezifana lapho baby bethu umshwalense osukela phezulu nolungele iphakethe lakho wemoto edala. Amanje sesibhakade emahhotela eThekwini hamba nobhebe kusewona ngithi noma ungathini ngeke ufane nathi kusewona hotel sesibhakade emahhotela phethe mina ngihamba nobhebe kusewona tek noma ungathi indaba ithi 71 rand kodwa lana kuvela idrink iphela isikanje Add focus with Nulet Calm Cognition. It's a Designed to help support cognitive health and brain function. Help them reach their true potential. oh isikanje now view nje kodwa ile yanto ilena kuphela wait buka okude imali edelivery yonke le uma uhlanganisa le mali nale kuphuma shoba ukula 70 kuphela kade singakaphumi Sosutha nje kwesami ile yashandisa ngeke uthenga ngenani ama-wings awu-4 ama-wings awu-4 no chips 9 yabo yeah when I got to the vibe was yeah what? thenga nje ungasabi la kaze nimtshele ukuthi angasabi athenga angasabi Everyone's doing total hayi ngeke suthi thenga okunye Make your summer triple amazing. Get the large triple decker and ibag bosa 18 into basinga-edit une-rice futhi yabiza ayibizi masho noyithatha okay imali asilumele isisuthe futhi imali wait buka le buka wait buka le 300 buka full chicken ama-bunnies i-drink sauce ama-fried Enjoy responsibly. awena mashini ngavele ngithi malini u-300 ukhuluma ngale noma ngale awumashini u-295 295 rand fana 300 uma ufaka wona khipha wonke ukudla what brothers are for. This is what brothers are for. full chicken full chicken ikhathiwe cutting kodwa 2 cutting 4 cutting 8 no cut ngithini mina awuthi no cut ayisoyikhathela thina ngezandla no cut garden salad angayazi mina garden salad ungaphela ngizemazi ukuthi uthini okay ima my baby What? mfethu engaka okay Olisa and enforce. ama-extras la coke no sugar 1.5 coke 1.5 yeah okay but i-coke mashina is not good for you sanibonani hello ladies hello baba mshani buka nje washo noqala la phelela fetha ayikho indaba lona guys slender fetha mama baby indaba kunama-garlic rolls angiyidli mina i-garlic inkinga ufuna ukubona ungabona
Okay, mashalo mfethu. I-cancel sibheke okunye ukungathi cancel uzoba right for bona. Phuma. Sakhona thula. So far sketchy. No muscle. Ayizimvula. Kanti why kanti escape la? Usikwazi ukuzivula. So it's basically salad, drink. Lokhu uhamba namasosi, ngaphansi khona bonjani. La hlukile. Ungathatha naleyo. I-account yami lena. I-account yakho. Oh, hey, it's yami. What we can do now is that I can take down your details. Okay guys, uthi nginibeke from A to Z yabo. Tenzakalayo la. Hey. Ngithatha umama fethu ngimuthi shwi kondawo namhlanje singalala endlini yabo. Silale nje. La. Yabo? Yeah. Bese sishaya isinandi into ezodhiwa yonke into esipholeni kube mnandi kube msomomo kube nje kube nice. But sishoda ngani? Yazi ngani? SAPS relax. Hey, boy. Baby, it's 2:34. 2:34? Isuka manithenga mana. 2:34 manje. How do you feel after everything? You're right. You're right. You're good. Now that you're going to be out of I don't like your camera quality, so. Bukaze baby ngitshela nayi subtotal 234 service 15 rand 90 cent delivery 15 rand total 265 ifike kanjalo ku 265 yazi ngifisa ukuphuma la ngibona ukuthi selengalisi Hey, dabona sele mali nhlapa uthi kanjani yasekuseni manje nosobona senjani mfethu lamsuma amatethe. Vela ngezilokho sewubhaka phela balokho bepolta. Inokuthi vele imali kumele idliwe mfethu. Ukuthi qhamuke enye imali. ngisehotela Packet. confirm delivery with pin Mthala. Mina wazi amaphini akhe. If you're 940. Oh, okay, so aphuma. masibona ukuthi kusele imali really got me uncomfortable. ungenelele kuthengeni ukudla ke okay asambe Kona email ibhala usihambile u$10. sibheke la phana ukuthi kusale imali Phelile imali. kodwa lo ya 80 rand wenza difference eningi babe Yeah. sizile Sizile. Lapho uzobona $10. Yo, 6.
Ya u10 uphumile waphuma u5 lo 5 owe transport lo 10 owe lepahla le seyojoke sidole ngabubuza mina ukuthi malini mana kancane relax phela $1 14 $1 should so 14 about 6 102